abefundisi balelizwe abangasekho okuyibona isasamba nabo sizophendula iswi la ufundisi uJerry noPK nabo bonke labefundisi abakhona isasamba labalezi isikhathi kungenjena lana uyihlathi sizophendula iswi uthi inkosi izibabusisa Iphinde ngibonge lobukhosi walelizwe ukhosi bakaJobe obasivumela basipha le ndawo uba nesikhonzelelo ukubona namanje ubukhosi bakaJobe bufikile bazosamukela kungasayibona ke lobukhosi sebusithele lobudala ubukhosi sekubukhosi obusha indodana nayo yenze lokuyisa ezile ngithi inkosi izimbusisa bese imkhulisa ngoba ngathi usemusha ngibonge namakhansela ikhansela lifikile lasemukela nemeya semukela ngibonge nomasipala kade usipha amanzi zonke izinsuku Nkosi zibabusisa ngingawashembe inkinga kodwa ngikubongayo kunye ngoba wakufanele sifike ngonyaka odlule kulelizwe kodwa sifikanga ngoba phela kwabe sekuthola ukuthi akufanele siye kwelinye izwe sasesabo unomhlangano usukhulile semaningi amaNazaretha manje sekuthi isikhathi lesithathwa sitholwa abanye bagcina bengasitholwa abanye ukwanda kwebandla ithanda inhliziyo zabantu abakhona kulelizwe ukuthi abazange badikibale bahlale ethembeni ukuthi ushembe uzasikhumbule simkhumbule namhlanje ngiyafisa ukuthi wonke umuntu okhona namhlanje la obefisa ukuphila obefuna umsebenzi lo befunani noma abathathu obefuna abantwana engathi aphuma lelo themba esilitholile ngoba ushembe mayifika ezweni lino ayikho into engajabule sithatha sajabula komo zajabula buzajabula konke kuyajabula ngoba ushembe uphethe yonke into bese ngibonga inhlanhla eyehlele phezulu kwesizwe sakaJobe inyakatho ukuvakashelwa ushembe namanazatha asebuhleni ukuvakashelwa ushembe namanazatha asebuhleni kuyinhlanhla enkulu kuyisibusiso sizolethela umhlangano futhi lo mhlangano esikulethela namhlanje manje ngiyabheka kuphela amehlo abantu baningi kakhulu uyisibangaliso ngathi uJulayi walelizwe ungifundela ke incwadi Philippi 1:3 abakulu
Ufithuile usungayifunda. Ngiyabonga uNkulunkulu wami. Ngiyabonga uNkulunkulu wami. Ekungikhumbuleni kwami konke. Ngesikhathi zonke ba. Ngiyabonga uNkulunkulu wami ekukhumbuleni kwami konke. Hayi njengoba singafiki la ukuthi besinganikhumbule. Besinukhumbula sinothando lokuza kunina. Kepha manje umhlangano noma ibandla lamaNazaretha selilande kakhulu. Kwase ngena lesithuba lokuthi siye eSwazini. Sase sithatha isonto esasinika lona salifaka isonto ngoba soyiswazini. Ngiyabonga ke ukubekezela kwenu uma Nazaretha lelizwe. Ngathi uNkulunkulu akanibusisa. Ngabo phatheka kabi ushebe bayingafikanga. Kodwa ngiyazi ukuthi kubuhlungu kanjani ushebe bayingafikanga bese kunethemba kodwa ngabo uphatheka kabi. Anoba noma nihlale emthandazweni nilinde ngoba ushebe ungabo bonke abamthandayo. Nikmanithanda zanicela ishebe. Uzosikhumbule mawukhumbula abantwana bakho, uzingasilibali nathi. Ngoba singabakho. Nami ngimthanda nonke ngothando lodwa. Makungayizile kunina uthando lami lisuke lizile kunina. Phela uthando luyinto ebaluleke kabi. Ngabe asikho la kube uthando asingalo. Ngabe lo muza umuhle kanje kube uthando weningenalo. Into ebalulekile ukuthi nibe munye. Ningabe inhlakanhlaka. Ngiyazi lo muza uphelile nje namhlanje kodwa bebekhona bebengenalo uthando lo muza uphele. Abantu abaye nganxa bengemanzi. Ngifundela uJakobe lapho 5 verse 5 verse 7 we're 9 Jabani
Sungayifunda kwamafitholi. Ngakho bekezelani bazalwane. Ngakho ke bekezelani bazalwane. Ize ifike inkosi. Ize ifike inkosi. Bekani umlimi. Bekani umlimi. Uyalinda. Uyalinda. Isithelo somhlabathi. Isithelo somhlabathi. Esiyigugu. Esiyigugu. Ebekezela ngaso. Ebekezelela size sithole imvula yokuqala neyakamuva. Qhubeka ba. Bekezelani nani niqine ehliziyweni, qinise ehliziyweni zenu. Bekezelani nani niqinise izinhliziyo zenu. Ukuze ukufika kwenkosi usondele. Ukuze kufike kwenkosi kusondela. Ngiyabonga baba inkosi ingusisa. Ngiyabonga abantwana benkosi. Ngibonga konke okuhle sibonayo kwenzeka la ekhaya. Angaze ngizwe omunye umuntu ekhala ukuthi uselahlekelwe. Nabantu umphakathi kusiphethe kahle. Engathi mase sihamba singashiya phela izimoya ukuzwana emphakathini walelizwe. Mana nina njengoba nize nakhohle ukuthi nakhethwa. Waba khona isikhathi sasinzima kabi la. Uhanjwa amacala. Nina ke nasala ngapha abanye bahamba. Nina senikhetha ukuthi ngizosala ngapha ngathini. Isisefo yabo sasefa abakhoba namahlanga. Yenzeka makukhethwa. Bese ke itshe lingene esikhethweni liphume nobhontshisi. Uthi mawuluma udla isitambu sesiphikiwe kulumele cishe kunqamuka izinyo. Kanti itshe lapho bakhona nje yabakhona la esamba nabo. Bakaze bavuma ukuthi samba nabo. Kodwa ngoba siyahamba bakhona la. Sonke isikhathi bayinyakazisa inqola. Umkhulu wami yangayezulu ejwayele ukusho. Ithi ungcono ngabe umuntu lo nembiza ngephukula ngoba akekho la kunina. Uyibonile nje wakhethe yakhe indlela wasehamba. Kunala maphekula la acashe lapha phakathi kwenu. Ngoba asazohlupha. Umuntu oba iphekula ngenhliziyo nangengqondo ngeke umwashe ngaye lutho ayikithi bekwashe iphekula. Ngohlale njalo efuna ukuthi efuna umqondo kaShembe. Efuna lokudunga leli bandla. Afune ukukhohlwa ukuthi mhla ufika la uzokwenzani. Mawakhohlwa ukuthi mhla ufika
ngiyangixakeke ngesisikhathi ngoba lo muntu lo ongizondayo mina bakhona abangizondayo phakathi kwenu kodwa sihamba nabo banginankinga nabo naye bo angazi bangizondelani nina amaNazaretha ngokuphelele kodwa into eyodwa fanele ibhasope ukhona ihlakaniphi la nibhasope ngoba zizonidukisa zenhliphe nje ngashembe Hano ibhasopa ngihlani la ekhaya ukuhlanipha kwakhona akukho thiwa la ekhaya ungahlani kakhulu la ekhaya kugijinywa kodwa ngibona abanye abantu begijwa ngale ndlela ukuthi kube kuyaphukwa ngabe sebefakwa khonkolo yonke amasonto Polisi owephethe inkonzo kwesabatha leli lidlule ngiyamthanda lo mfundisi uthi umuntu la kuleli bandla noma kule nkolo abodabuza nje kodwa ahambe ibanga alikalele noma libekelwe ngoba bakhona befundisi abagijima le ndlela ongazi kijahwephi mina ke sengingaba mdala sengidlalile kule nkonzo ngababona babefundisi basebegijima basuke sebenenye agenda Imbonile ubaba wami ongizalayo ehluphe lapha ngwami kanti umfundisi akuyona ijazi ligqokiwe inhliziyo ngawuthi wena umfundisi ngejazi inhliziyo ingekho umfundisi weze yeke kuba yisabantu lasiyakhona kodwa lokhu bakhipha ukube abefundisi bayalalela yenina wakhona uJesu wayinabo abefundisi bakhe babethi mabekhuluma bathi Jesu siyofana ufa khona wase watshela ngoba phela phakathi wabefundisi khona amaqili wase uJesu batshela ngina ukuthi ngeli wena Petro uyongiphika kathathu iqhude lingakakhali uthi uPetro ngeke Nkosi iyofa la ufa khona athi omunye wena uzongidayisa ngemali ethize kanti ngeke Inkosi ukudayisa uthi lo kulothi uzomdayisa uthi uzobonala ukuthi wena mhla sizodeka itafula isipuni sakho nesami siyongena kanye lapha ukubonakala lapho ukuthi wena ungidayisa Tese usetafuleni lapha wathi uyaskipha isipuni nalo Jesu zangena kanye izipuni esini wasesho ukuthi singasho ngathi wena uzongidayisa wayesevele seyithathile imali uJudas la Petro unjalo wathi Petro
wena Petro uyongifika kathathu uthi awungazi iqude engakali uthi khali iqude ubusungifika kathathu uthi Petro awu Nkosi yami ngiyufa la ufa khona ngeke kuphike sahamba isikhathi safika ikhathi ukuthi uJesu anqanyuleze These lehamba naye ethwele isiphambano uJesu bezodlula ngaPetro ngoba noPetro wayeseyisibukele engasayena umfundi Yase qhamuka intombazane khona lapho ebukelini yabe simkhomba yathi lo baba ngiyamazi ubehamba naye lo wathi cha ngiyakwazi baba buhamba naye lo sibefuna naye ukumnqaka wasephendula uPetro wathi cha mntanami engathi uyadideka ubona umfana wabantu angimazi lo muntu mina uthe esephika okwesithathu lakali good yabuya imemori uthi konje ngangivele ngisithole lesiqalekiso isiqalekiso nesibusiso khona sikhona lekhaya kodwa isiqalekiso singenela umuntu ogijimayo isibusiso singenela umuntu owazi ukuthi wayezokwenzani lekhaya Ngiyacela ke mina befundisi njengoba samsane singafani no Petro no Judas Iscariot abadayisa ngenkosi yabo behamba nayo mina ngicela uthando mina ngoba nami ngiyandana ungathi mangabe uhamba kancane umfundisi ubone ngathi abanye bayagijimela hayi gijima hamba ibanga ukalelwe lona ukulahlwa la ekhaya kulula kabi uyimini ukulahlwa kodwa mawusafuna ushembe ukuthatha iminyaka umfuna kodwa ke ukulahla kuyiminute usumtholi shebe bese uyalahla ngeminute uyini ukholwa uzolahlwa kanti bukholelwani akuyona indawo yokuzocasha le uthi ubaba ngelila wakhona izilwane ezimbili uthi wakhona unogwaja noqhamu uthi babedla amajijolo lo bebangani eduze kumpula lo mpula wona amanzi amahle acwebile efa ema ungene wona lamanzi uphuma usugezekile Theba seyixoxela nje kumnandi unogwaja noqhamu kwaseqhamuka eMalasi base bekhumbula ukuthi iMalasi vele isitha kuthina base beqala beqaqa azange abaleke kakhulu ukucama wabe lapho selezibili wabaleka unogwaja yala iMalasi waye wafika wayidida kwenye indawo owayiduwela yahamba isihambile uyifuna ukuthi nitholaphe yangathi ningasamtholanga wasethi unogwaja othi ngiyobhe umngane wami ngoba sibaleke lapha ngokuhlukana ukuthi kusale kwenzekani kuyena uyafica uqhamu usuyihlalile ngaphandle kwesiba uyabuza nogwaja ukuthi awu
Wenze njani? Uthi ngivele ngangena la emanzini. Awungena la emanzini. Waphuma umaholofolo kanje. Uthi uqhamu phela bengayile ukuyogeza bengiyocasha. Angabi khona ke lapha ukuthi abacashile. Ake sikholwe ngeqiniso. Mina khona into ebuyinqake. Umuntu maye ukhuluma iphutha tuthunywe yini. Siningi nje amacala engiwathethayo ukuthiwa ngithuma umuntu ongathunga ngayimina vele ayiyelela ithanda ukuya khona. Yeke ngibasho yabantu. Ngoba nobani wenwebela nje la kimi. Akufuneki uma wenza imisebenzi yakho kumnyama uthi uthunywe yini. Awubuye unqake nje umuntu mayethi maye wafika la ezokhonzela abakubo. Ezobanikela ubakhiphe esigodini sosizi. Uma esenza kungeyona intando kaShembe nomfundisi kaShembe ukuthi usuke sebashiye laba bakubo. Omunye umuntu umsebenzi wakhe ukudungwa ibandla. Mina ngibonile usizo kaBaba. Okunye beyangitshela. Nasangene lolu sizo. Anofuna uShembe esenokuthola. Ngoba mawusumfuna engasekho uyokhala kuzwebani. Afike umuntu la ekhaya ethola ngamathupha etshali. Afike la ekhaya umuntu engenangane. Afike nokufa sekuhlule inyanga. Asinde la ekhaya. Ngamazi novaselini. Bese lo muntu ebuye ephenduka abe yisitha kuShembe. Mangabe nawe usunamandla njengoShembe, awuyingani yini? Uyozenzela okwakho phela ekhaya. Abantu abona imandla beze ebandleni. Uyabona mabeka sebaqhamuka abantu abona ibandla la. Beza nama report ezinto abayicabangayo. Laba bakhona la bengasho lutho. Bengaloni iphutha kodwa bona bebona amaphutha esontweni. Ngiyacela manazaretha uNkulunkulu asiphe ingqondo. Namehlo kubona. Umbone umuntu mabe ekudonsele uphathi. Ngoba lo muntu makudonsele uphathi obhaso kushambe uyakwazi ukuthatha umuntu lapha ebumnyameni abuye asebenze ngaye. Asebenze eduza ukumgeza. Maye ngagezeke abuye emphindisele khona lapha ebumnyameni. Into ebalekile kube yiyona lo ahlolwe ukuthi usekhona yini lapha eZonyazi.
Ngoba iningi indlela ezinye ziyaphilisa ezinye ziyabulala. Basapha ungabala nabangasekho ukuphila. Kodwa kuye kuthiwa le ephilisayo kanjwa ngabambalwa. Mina ngiyathanda le ephilisayo kanjwa ngabaningi. Uthi le ebulalayo kanjwa ngabambalwa. Ngoba ngime phambi kwenu ukunifundisa nokunitshengisa indlela yokuphila. Angifuni ukunishiya endleleni, ngifuna sihambe size siyofinyelela la esisebenzela khona. Into ebaluleke kakhulu ukuthi umuntu angakhohlwa angakulibali ukuthi mhla efika la ekhaya wayezokwenzani. Mawe wakhohlwa ukuthi mhla ufika la ekhaya walethwa yini wazokwenzani uzolona ibandla. Sengiyake ngasemaphethelweni batala kaNkulunkulu. Yacela ke ukuthi lento kaShembe niyiphathe kahle. Lento maye uyiphathe kahle iyokuphilisa. Iphilise lesizukulwane sakho. Kodwa mawuyiphathe kabi iyo ukuthi siqale ngisesiyokweshelana nabantwana bakho. Uma silapha sisuke sizobhala amagama ethu encwadini yokuphila. Kwayisho njalo baba ukuthi siyocela ukukhula endleleni sihamba mhla amagama abangcwele sebizwa. Nawe siwafice khona. Uthi uma lento kaShembe ikuhlula hamba uphumule ekhaya. Ungafuni ukubona abantu abaningi usonele nomsebenzi kaShembe owakhiwa kabuhlungu ngaka kanzima ngaka. Mhlawumbe mawenze njalo uphumule ekhaya uShembe ubuya ukukhumbula kuyise. Ngoba ibale limnyama la ingcwele izinto emhlophe. Asebenzele uyezulwini mana sikholwe ngeqiniso. Niyazi namagama ekhunywa abanikazi baleli bandla. Kulilanga nomkhulunyanga izulu. Ayasaba wona. Abanikazi baleli bandla bathi bona thina sikwazi ukuhlonipha weNazaretha, asikwazi ukuhlonipha weNazaretha. Kodwa inye phela into esingayibiza ngokuhlonipha eNazarethini. Ingale sikhathi lisukuma liphamba izandla zombili lithi ngiyayikhetha inkosi siphamile. Akukho okunye sikwaziyo ngalokho ukuhlonipha weNazaretha. Ngoba iNazaretha manje etshengisa ukuhlonipha libulala ibandla. Esikwaziyo thina boShembe yilokho. Ukuhlonipha wena ukuthi manje sale lisukuma liphakama ethempelini livuma ukuthi ngiyayikhetha inkosi ikona kuhlonipha esikwaziyo eNazarethini lokho. Akukho okunye wama la hlonipha lokunye awuliyafa ibandla. Indlela kaShembe ilula kodwa yabahlula abaningi. Kanti ekhaya ke akuthiyo. Ulandela kancane nje ngemuva. Uzothola umusa kaShembe. Mawugijima uzokulahlekela. Abaningi sihamba la kodwa kade baduka.
Ngiyacela ke bantwana baNkulunkulu ubani lento niyithande ayithengwa ngamali yamahala manje ufuna ukuyithanda ngelinye ilanga umkhulu ilanga kufika enye indoda yayifuna isengokuhlakanipha ubaba mkhulu sekhotheme sekhona umkhulu ilanga ithi le ndoda angazi njengoba sephethe wena ukuthi uzokwenza njani ngoba phela ubaba wakho besibala naye iminikelo uthi lo umkhulu awu benibala nobaba iminikelo ya besibala naye ubaba wakho iminikelo angazi noma nawe usazoqhubeka yini sibale nawe uthi umkhulu cha mina ngizoqhubeka nokuyibala nani nina manifuna ukubala iminikelo hambani niyovula amabandleni nisiyele lika baba mkhulu manje hlula ukuthi nowaqamba ngana amagama awo mangabe umngakho kuDoris uliqamba ngegama lamngakho uthi Doris bawo Elizabeth uliqamba ngegama lamngakho uthi Elizabeth mina ngeke ngibale nani mina ke iminikelo athi omunye bengihamba nobaba wakho ubaba wakho ungibukile nje wathula yini ukhala ngani ungibukile nje wakho wathula ngibona nawe usathula uyabuza umkhulu ukhala ngani awungcubo uthule uthi umkhulu hayi ngoba ngagcuma ukuthi ngani awunalo ucobo ngisemthanjeni egazi lakho awugcotshiwe emkantsheni yamathamba akho alukho ucobo ayikho into engayenza ngawo ngiyacela ke njengoba ngithe ngathi ukugcoba nokugcotshwa asiuvale baningi abagcotshwa baphelele sakumelana nabefundisi ukuthi siyakuvala ngicela ke ukuthi ke umiwe ukufuna ukugcotshwa nokugcoba wakuyenzeka mase abantu sebegcotshwa gcoba umuntu phezulu komunye sekuyimpi leyo iyona le dathi amathempeli abemaningi ubona umuntu esebeka amatshe lapha nomunye obeka amatshe lapha nomunye ilenda ukuthi ugcotshwe umuntu phezulu komunye bese ke nale inhlayisuthi yabashumayeli ingahlangani nezikhoma zabakhokheli bashumayeli ningayifuni iminikelo yabakhokheli abayinikelisa isayidi labo ngoba nabo bayifuni iminikelo enikelwa yini namadoda alingafi isonto libulawa ukuthanda imali mina ke ngiyabaza abangithandayo ngiyabaza abangangithandi akungikhathazi lokho kodwa ke mina ngiyokhuluma kwakho unyobaba noma ungangithanda kodwa mina ngiyakuthanda
Uyabona umuntu mayefika la kumina noma kuthiwa wenzani. Mayithi baba ngakwenza ukuthi nokuthi ngizocela into ehlelelo. Angikwazi ukuthi hambe esogwini. Bayithi inkosi imbusise. Ukuze akwazi ukuphila. Ungaphila kanjani noma ngasethiwa uzobe uthi ngabulala abantu abathathu abe sethi lo phambi kwakho umehluleli athi hamba esogwini wena. Wawazelele hamba esogwini. Ngama khona uthi impilo wena. Sike sithi inkosi ibusise. Hayi ngoba sisuke sithi awuzuya. Hayibo. Uzoya. Kodwa nje basihamba nawe, sibeka nawe, asiyuphi uthando. Uthi ushembe bayikhuluma uthi uyabona leyo ngikuthanda ngaka emhlabeni. Njengoba ngikuthanda ngaka emhlabeni. Ngikukuthanda lokugcina ngoba la siyakhona sewubonana. Kodwa isono esingenadethelela isono sokubulala. Ngoba uNkulunkulu wayekhandela yedwa umuntu. Wamphefumulela yedwa umuntu, wena usuyambulala. Manje mawufika kumina fanele ngithini mina? Angithi inkosi ibusise kunike lokuliwa abanye. Ngenza ukuthi ube nempilo. Amacala akho wathethe usungabi. Inkosi ibusise ngizwini. Sizobala inkonzo yethu manje ngesabelelo samashumi ayisishiyagalombili nanhlanu 85. Sicela umfundisi ngubane wasemzimkhulu sikhona ngalesabelelo inkosi imbusise.